manzozo Joselinda beshisayo Nomisimus manzozo Usizi kundlula emhlabeni umshayo wesikhwili ngengozi. Ngubingelele lapho ngamukele mbukele emakhaya kwesimanzozo utholela khona indaba ehamba phambili. Esikhathi samanje mbukeli nguthathela indaba ngempela esingekho mnandi njengoba ngikwazisa ngempela ukuthi sekukhona indaba zokuthi lo oduma kakhulu ngokushaya induku noma ushaya isikhwili akasekho emhlabeni wale eSouth Coast. Odume ngegama lokuthi uBhejana. Abantu abaningi bazokhumbula ngempela ukuthi ku Facebook abakhona le trend le lapho kuqhathaniswa khona lo mjija lo uBhejane ongasekho emhlabeni eqhathaniswa noPhakelo Mthakathi thubani ongahlulwa la ngenduku. Ngembiko ke engenayo ngempela kuthiwa umfoka Msomi uBhejane ngempela undlule ngengozi ngoba undlule ngesibhamu. Ngokwembiko ke kuthiwa ngempela uyilimazile ngaso isibhamu wasesuka lapho obeselimaza intombi yakhe. Kuthiwa ke intombi yakhe ishonele esibhedlela kanti yena ushonele endaweni yesigameko. Kusejidudu emndenini ngempela nase South African yonke akhulaze KZN nakwi South Coast ngoba bekuyiqhawe labo kakhulazi ngale South Coast bekuyena ngempela bemisizizwa esikhwilini noma endukwini. Sithi ke umndeni nabangani awulale ngempela ngenxeba emva kwenukuthi endlule ngehluku esinjena. Weli izona indaba engithe ngaphathela zona abangamazi uBhejane uyena ke lo ovele ithombeni kanti futhi nevideo yakhe ngizoyifaka la epheleni kwale video. Ake hlangane ngokuzayo siyabonga.